Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Siyabingelela endaweni yase-Everton. Jesus. Mole egameni likaJesu. Hallelujah. Asize lapha siyovusela abantu ngoJesu. Amen. Silethe nje indaba ezinhle zenkosi uJesu Kristu. Jesu Kristu. Okhulula naye emgqileni. Hallelujah. Jesu ophilisanayo nothando. Jesus. Abathandayo abantu bakhe. Jesus. Silethe uJesu kule ndawo. Hallelujah. Somemezela uJesu isikhathi sisesekhona ukuthi abantu baphenduke. Hallelujah. Size lapha sotshela abantu ngoJesu. Jesus. Ukuthi uJesu uyaphila. uJesu uyinkosi. Jesus. Naphezu kwempilo zethu namhlanje uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Nkosi. Mhlawumbe ugqilazekile, ukhathazekile, uney'nkinga. Mhlawumbe ugijimisa ukufa noma uhlushwa isono. Nangu umkhululi namhlanje nguJesu. Hallelujah. uJesu ophilayo, hayi uJesu efake. Amen. Yeza uJesu ophilayo kule ndawo. Hallelujah. Okhulula umuntu ekuguleni besono. Alethanga isonto la. Ngoba isonto alimkhululi umuntu. Jesus. UJesu yena yedwa. Yena yedwa. Sizovuselela abantu ngoJesu namhlanje. Sithi nasi isikhathi nawe nansi inhlanhla empilweni yakho ukuthi wazane noJesu kungafici ukufa. Nkosi. Ngoba ngale kwethuna ukuphenduka. Hallelujah. Kodwa kungani usophila emhlabeni? Jesus. Ukuthi uzinikele kuJesu owasuka ekhaya ezulwini uNkulunkulu uqobo lakhe wazofa esiphambanweni. Akekho omunye uNkulunkulu owasifela, akekho omunye umuntu owasifela esiphambanweni ngenxa yezono zethu, uJesu yena yedwa. Yena yedwa. Hallelujah. So namanje sizomemezela leyo Jesu, Jesus. sothi uJesu khona uyaphila. uJesu And Kristu. isikhathi siphele, uJesu uyabuya. Hallelujah. Abantu bayazibonela ububi obugcwele ngaphandle obenzekayo namhlanje. Hallelujah. Zimbi izinto ezenzakalayo. Jesus. Abantu ababoni ukuthi ulaka laNkulunkulu luyeza. Hallelujah. Hey, ukuthi abantu bamkhohliwe uNkulunkulu. Banakomhlaba sebelibele yena. Hallelujah. Umdali wezinto zonke. Jesus. Namhlanje silethe uJesu. Hallelujah. IBhayibheli ungumlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu wegazi lakhe. Kanti uJesu. Hallelujah. Uyabona uma uphila namhlanje. Unaye uJesu. Hey Nkosi. Ngoba ukufa fika kuzofika ungalindele. Jesus. Uyabona uma unqaba uJesu nomhlaba, kodwa isikhathi sokufa ngeke uze usinqabe. Mase sifikile sokuthatha, uyathanda noma uthandi. Hallelujah. Mawuzofika ukufa. Amen. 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 Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ungafici isikhathi sokufa ungenaJesu. Jesus. Uyabona ukuthi isikhathi sokufa ungenaJesu. Ngaloko thule khona isihogo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Bonke abantu emhlabeni bengenaJesu bakhe bengamfuni namhlanje bayakhala esogweni. Ngoba indlela zimbili wena kwethuna. Enye ekhaya ezulwini, indlela ekhaya ezulwini uJesu. Ori John 14 kuverse 6 uJesu mina ngindlela neqiniso nokuphila akekho oyababethe sezulwini ngaphandle kwami. Jesus. Ufuna ekhaya ezulwini udinga uJesu empilweni yakho. Amen. Ngaphandle uma ungafuni ukungena ezulwini ufuna esihogweni. Hallelujah. Wahlala ungamamukela uJesu. Kodwa la silethe uJesu empilweni zabantu okhululanayo. Hallelujah. Amen. Silethele uJesu ophilayo. Indlela yesibili esihogweni. Lithi iBhayibheli inkokhelo yesono ukufa. Jesus. Uyabona uma udla isono uzokufa. Hallelujah. Uphila nomhlaba vele ufile. Hallelujah. Bese uzofa kwesibili uyolahlwa esihogweni. Amen. Lapho khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Jesus. Kodwa namhlanje silapha silethe uJesu ophilayo. Amen. Sothi nangu uJesu uyaphila namhlanje. Uyamdinga empilweni yakho nawe. Nangu Jesu. Uthi nawe umamukele usaphila emhlabeni. Nangu Jesu. Ngoba ngale kwethuna awukho ukuphenduka. Hallelujah. Ngicela nje abazalwane badlulisele abasenhlizweni zami egameni likaJesu bese sizokhulekana. Jesus. Kwabantu abazomdinga lo Jesu. Hallelujah. Wenze imangaliso enkulu, hayi namandla. Oh Nkosi. Ayesidumise nje kafushane ke simbonga uNkulunkulu. Ile na. Siyacela ukumbonga kanye nawe. Jesus. Ake umbonge ngoba ngempela uthembekile. Umhlaba esiqale ngawo uthe wethembekile uJesu. Ngamalanga uyabona kuphela namhlanje ungaphelanga, wasuke ekhaya lakho wavikela uNkulunkulu wazofika sebhayisi, wagibela amatekisi, wadrayiva kahle, wahamba kahle uzofika sothenga, wahamba kahle ingoba uthembekile. Sukela umncane ukhulu uziba majodo bamdala, usuwazi nokusebenza ingoba uthembekile uNkulunkulu empilweni yakho. Kodwa one day wahamba emhlabeni ungenaJesu, ngale wethu ungathembeki, uphosa abantu esihogweni abangenaJesu bakhala. Kodwa obasila uthando laNkulunkulu phezu kwempilo yakho, khona ngafuni yolahla. Jesus. Umhlaba mubi, ugcwele izono, mubi lo mhlaba ngoba abantu bakhohlwa uNkulunkulu ophilayo. Nawu Jesu. Jesus. Owasifela. Hallelujah. Jesus. Kwashela khona, yebo, kwaqhutshwa khona, yebo, ngempilo kwahlalwa phansi, kwahlalwa phansi. Jesus. Kwashoniwe. Jesus. Kwaqhutshwa khona. Nkosi yami. Yebo, ngempilo uyakhazimula, uyakhazimula Jesu. Jesus. Uyakhazimula, uyakhazimula Nkosi yami, uyakhazimula, uyakhazimula Jesu. Uyakhazimula, uyakhazimula Nkosi yami, Uyakhazimula Jesu. Uyakhazimula, uyakhazimula. Uyinkosi engcwele, uyinkosi enamandla. Sithi phakeme Jesu, izibongo zingezakho, ufanele ubukhosi kubo bonke uNkulunkulu. Akekho njengawe Jesu, siyakuphakamisa uNkulunkulu wethu ongcwele. Hawu wena uyaphila, siyabonga. Alikho elinye igama elihle njengelakho Nkosi. Siyabonga Baba, izwi lakho liyaphila. Amandla sinikela kuwe namandla Nkosi, sazofakaza ngegama nangegama lakho sithi uyaphila. Siyabonga egameni likaJesu. Thank you Jesus. Igama lakho, igama lakho Jesu, igama lakho, igama alikho igama elinganini. Oh Jesu, igama lakho, Jesu, Lilo lonke leli gama elihle. Livusa abafile leli gama. Hallelujah. Livusa abafile bethi beyaphila. Jesus. Awu Nkosi yami, abangizwa ba. Leli gama likaJesu livusa abantu abathi bayaphila kanti bafile. Jesus. Hallelujah. Uyabona uma ungenaJesu usufile, ufile uphila. Uthi igama likaJesu elizokhulula esonweni, elizophilisa. Jesus. Oh, yeah. Yazi ngempela uhambe uyothenga, udle ama-KFC, udle ama-pizza, kube mnandi benjeya, kanti ufile uphila. Hey, Nkosi. Uhamba lo mhlaba ufile. Ma udla isono ungenaJesu usuke ufile uphila. Uthi ungenaJesu ophila, that's why abantu bagqilazekile bephila ngamaphilisi, ngoba banawo ukuphila empilweni zabo, abanawo uJesu. Kudingeka uJesu empilweni zabantu. Bagqilazwe izifo emagazini nasemzimbeni yabo, bahamba nezifo yingoba banaJesu. Bathi banamabhadi, banamashwa, baneqalekiso yingoba banaJesu. Nawu uJesu okhipha amabhadi, okhipha amashwa neqalekiso, uJesu yena yedwa. Hallelujah. Ngelakho igazi. Jesus. Hayi, esibhedlela abazalwane. Yes. Ngenehlulisa kusenhlizweni zakho, kodwa nangu uJesu akuletha ophulayo. Nawu, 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 mthathe mamkele enhliziyweni. Uyanqonqotha namhlanje, anqonda ukudinga empilweni yakho. Uyanqonqotha uJesu akudinga. Gameni laJesu, amen. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Amen. Ngizofakaza ngalo Jesu otshentsha impilo yami la. Ya, haleluya. Amen. Bengizitshela ukuthi ngiyi-clever, ngazi kakhulu emhlabeni kaJehova. Awu Nkosi yami. Kanti angazi. Ngegama lenkosi uJesu. Bengizitshela nami ukuthi ngiyi-clever, ithemba lami lisesibhamini. Bengisiphatha isibhamu. Hey Nkosi yami. Bengiwabhema ama-drugs. Ngiphinde ngiwathengise. Bengiphuza utshwala. Ngiphuza konke. I think ayikho into engayibhemanga emhlabeni. Ngibhemile ibhenzina. Ngibhemile i-glue. Awu Nkosi yami. Abukho ubugebengu engingabuyenzanga. Bengihamba nabantu abashaya ama-heist. Ngishaya i-Hillsborough. Ntshontshela abantu izinto zabo, ngenza i-hijacking, ngiqhekeza izindlu zabelungu babantu, ngizitshela ukuthi ngiyihlebe. Ah, Nkosi yami. Ngibadubulile abaningi, ngibalimazile abaningi emphefumulweni. Ah, Nkosi yami. Ngizitshela ukuthi ngiyihleva, ngazi kakhulu, kanti angazi niks. Eyi, Nkosi yami. Wafika noJesu, watshintsha impilo yami. Amen. Wayishintsha le mpilo yami uJesu. Hallelujah. Bengiyisport, utshwala bungibothozile, nama-drugs angibothozile, nensangu ingibothozile. Amen. Wafika uJesu Kristu. Bengingazi. Nkosi yami. Bengingazi. Bengingazi ukuthi ubuhleva buyisana esihogweni. Bengingazi ukuthi ubuhleva buyisana ekufeni. Namhlanje abahleva laba bengihamba nabo bonke bafa, kodwa ngomusa kaJehova Jesu Kristu naku namhlanje ngiyaphefumula. Kodwa into uSathane angishiye ngayo ukuthwaleka, ngizitshela ukuthi nginhleva, ngidubula abantu, ngigqekeza iy'moto zabantu, ngigqekeza izindlu zabantu, ngidubula abanye abantwana. USathane wavala futhi wangishiya nengculaza. Kodwa ngifuna ukukutshela namhlanje ukuthi lo Jesu akahlulwa inethi. Hallelujah. Ususa zonke izifo, utshintsha impilo yomuntu. Jesus. Namhlanje ungibona ngathi ngumfana omncane, yile gazi lenkosi uJesu. Jesus. Yile gazi lenkosi uJesu. Jesus. Wayitshintsha impilo yami uJesu. Hallelujah. Wangikhipha ebuhleveni, ngizitshela ukuthi ngihleva, kanti angazi niks. Haleluya. Amen. Ngifuna ukutshela ngalo Jesu, amandla wakhe. Ungibona namhlanje njengoba ngimile la, bengingafanelanga ngabe ngimile la. Nami bekumele ngabe ngashona, ngidutshulwa ngama-R5, ngidutshulwa ngazo zonke ley'bhamu, kodwa naku ngisamile namhlanje. Hallelujah. Ngaye uJesu Kristu. Hallelujah. Jesus. Ngaye lo Jesu. AwuJesu yedwa. Nawe angayishintsha impilo yakho uJesu, angayishintsha impilo yakho uJesu. Benginengculaza, ngiphethwe amagawuthi, zonke lezinto, kodwa ngaphakamisa izandla zami, ngathi, "Jesu, ngikhathele lempilo engiyiphilayo." Enkosi yami. Ngikhathele ukugangela abantu, ngikhathele ama-drugs engiwabhemayo, ngikhathele utshwala engiphuzayo, ngikhathele impilo yasemhlabeni, ingikhathazile, sengihlulekile ukuhleva, ngiyabushiya manje. Ngomusa wakhe wathi, "Woza mntanami," ngoba lithi iBhayibheli ku-Isaiah chapter 43 verse 25, uthi, Mina nginguye osula izono zomuntu. Woza sikhulumisane mina nawe, ngizozisula zonke izono zakho." Hallelujah. UJesu, mfethu, engukutshela ngaye akafuni imali yakho, ngoba namhlanje sinabantu abakhohlisa abantu, bathi, "Woza ngizoshintsha impilo yakho, uze ne-1000, uze ne-1500, uze naba-500." UJesu akafuni imali yakho, ufuna wena kuphela. Yebo. Akafuni imali yakho uJesu, ufuna wena kuphela, azotshintsha impilo Amen. yakho. Asingadlalwa abantu bayithatha iy'mali zethu zokugcina ekumele siphile ngazo, bathi bazotshintsha iy'mpilo zethu, bathatha iy'mali zethu, iy'mpilo zethu zibe worse. Namhlanje ngizokutshela ngoJesu osindisayo, otshintsha impilo yamuntu, ongafuni imali yakho. Akafuni imali yakho uJesu, akafuni imali yakho uJesu. Ungibona njengoba ngimile namhlanje kule ndawo, ngina 53 years iminyaka yami. Hey, Nkosi yami. Ngina 53 years. Jesus. Kodwa ngeke usho, bheka ukuthi lo Jesu umhlanze kanjani. Hallelujah. Uyagezana. Bheka legazi lakaJesu ukuthi lingihlanze kanjani. Ayahlanzana le Nkosi. Iy'ntanga zami zigugile ngathi badala kimi. Hey, Nkosi yami. Kodwa bheka. No. Bheka mina i-53 years ngale gazi lenkosi uJesu Kristu. Ya, uyaphilisa. Akufuneki big nefashoni, akufuneki imali. Uphakamisa izandla zakho uyavuma kuphela izono zakho. Uyamamukela. UJesu uyamamukela uthi utshintshe impilo yakho. Jesus. Ngibuke ukuthi nginjani namhlanje. Hallelujah. Yilo Jesu Kristu. Hallelujah. Bengiyisibotho sotshwala. Jesus. Ngiyisibotho sama-drugs. Hey Nkosi yami. Kodwa bheka namhlanje nginjani. Lo Jesu uyayitshintsha impilo yakho. Nawe angayitshintsha impilo yakho uJesu. Amen. Ngizokumema ukuthi woza kuJesu mfethu. Ophilisayo. Ophilisayo. Benginengculaza lethi ikhathi lami balibona. Benginengculaza, I was HIV positive. Ngiphethwe nayo i-gout ngishake. Kodwa lo Jesu wafika. Hey Jesu. Wayiflash ingculaza. Hallelujah. Uyaphilisa. I'm negative ngale gazi lenkosi uJesu. Jesus. Uyangibona namhlanje ngimuhle kanjani? Amen. Yile gazi lenkosi uJesu. Amen. Igazi lenkosi uJesu. Amen. U-53 years awubelieve na ukuthi ngina 53 years. Hey Jesus. Yile gazi lenkosi uJesu. Nakuwe angayitshintsha impilo. Angayitshintsha impilo nawe. Nali ikhathi. I was HIV positive. Uhamba ikliniki. From 2013. From 2013. Ngihamba ikliniki ngiphuza amaphilisi we-HIV positive. Namhlanje. Kodwa uJesu wafika empilweni yami. Hallelujah. Amvumela ukuthi atshintshe impilo yami. Wayiflasha ingculaza uJesu. Nali ikhathi bengihambisa uJesu. Lo Jesu wayiflasha ingculaza. Ngaphandle kwama-anointing oil. Watshintsha negazi lami. Anointing oil. Ungibona namhlanje ngifresh kanje. Yile gazi lenkosi uJesu. Yes. Yile gazi. Hallelujah. Nawe angayitshintsha mfethu dadewethu. Angayitshintsha uJesu impilo yakho. Angayitshintsha uJesu impilo yakho. Ayashintsha. And angazisula nezono zakho. Akanandaba ukuthi wenzeni emhlabeni. Jesus. Ukhiphile iziso, ubulela abantu. Kodwa ngithi woza kuJesu. Come to Jesus. Akafuni imali yakho. Hallelujah. Akusuma 500 lo. Hallelujah. Akusuma 1005. Hallelujah. Ujesu kuphela. Uyedwa. Ujesu kuphela Jesu. Ngaphandle kwamali. Jesus. Akaxutshwa niks. Ah Jesu. Akufuneki ma-oil, akufuneki ifutho la. Matswayi. Kufuneka wena kuphela namatswayi yonke lento le. uJesu kuphela utshintsha impilo yakho. Amen. Ngiyakumema nawe mfethu nawe dadewethu. Woza kulo Jesu. Jesus. Nabu ubumnandi la kaKristu. Nabu ubumnandi la. Bathi ophuzayo lawo manzi ngeke aphinde ome. And angeke uwome la. Mawula kaKristu ngeke uphathwe indlala. Hallelujah. Mawula kaKristu ngeke uswele into yokugqoka. Hallelujah. Ngibuke nawe ngalo Kristu Jesu. Ah Jesu. Uyishintshile impilo yami. Jesus. Nawe mfethu nawe dadewethu. Ngiyakumema. Come to Jesus. Woza kuJesu. Amen. Woza kuJesu. Hallelujah. Woza kuJesu. Hallelujah. Woza kunali ikhathi lami I was HIV positive. Hallelujah. Wagwinyile amaphilisi ngaze ngakhathala. Kodwa uJesu wafika wayiflash i-HIV phambi kwami. Jesus. Wayisusa uJesu ingculaza. Hallelujah. Nakuwa ngakuyenza lokho. Ah Jesu. Akahlulwa yilutho uJesu. Akahlulwa yilutho. Akahlulwa yilutho uJesu. Oshintsha impilo yami ngiyisigebengu. Oshintsha impilo yami ngihlukumeza abantu. Wena mhlawumbe ondlulanga la ngidlule khona. Ay Nkosi yami. Hallelujah. Namhlanje I'm negative. Hallelujah. Ngibona ngifresh kanje. uJesu yedwa. Iminyaka yami ngina 53 years. Kodwa ungaphila. Akuna oil. Ezinye intanga zami zigugile. Jesus. Ungathi abomkhulu bami or abobabami. Amen. Kanti intanga yami. Legazi likaJesu liyayitshintsha impilo yomuntu. Hallelujah. Ngiyakumema nawe woza kuJesu. Mawufuna ukuphila woza kuJesu. Hallelujah. Mawungakhona ukulala ebusuku woza kuJesu. uJesu uletha inkululeko kuwe. uJesu uletha ifreedom emuntwini. uJesu utshintsha impilo yakho. Amen. Woza kuJesu, ngiyakumema mfethu lawo dadewethu. Woza kuJesu. Woza kuJesu. Wozothola ukuphila kwaphakade. Amen. Wozothola ukuphila kwamampela. Amen. Ningadlalwa abantu bathi bazotshintsha impilo zenu ngama-1500. UJesu akafuni imali yakho. Glory to Jesus. Ufuna wena kuphela. Amen. Ukuthi uvume izono zakho. Amen. Njengoba ngikutshela bengisigebengu, I was a drug dealer, ngiwathengisile ama-drugs, ngawabhema futhi ngibhemile insangu, ngibhemile ugwayi, hey, bengidakwa ngilale esipotini, ngiyi-felpop, kodwa bheka namhlanje lo Jesu ungenzeni. Hey Nkosi yami. Bheka lo Jesu ukuthi ungenzeni namhlanje. Umusa kaJesu Kristu uzogeza uJesu ube umfana omncane njengami. Ngiyakumema nawe, woza kuJesu. Injabulo, woza la kuJesu, woza kuJesu ngaphandle kwemali. Akafuni imali yakho uJesu. Ngiyakumema nawe lapha ekhaya makulevidiyo, ngithi uJesu ayitshintshe impilo yakho yomuntu. UJesu atshintshe mina, ngiyisigebengu, ngitshontshe imoto, ngenza i-hijacking, ngigqekeza imizi yabantu, ngidubula abantu. Ungangayenzani? Woza kuJesu. Hallelujah. Woza kuJesu azotshintsha impilo yakho. Ubuhleva basemhlabeni akubhadali. Lobuhleva bangithi ngiwuye namhlanje, uSathane ungishiye ngokuxhwala, ngisixhwala namhlanje, kodwa ngibonga ukuthi ungisindisile ekufeni. Siyabonga. Lo Jesu. Hallelujah. Ngiyakumema nawe. Hallelujah. Woza kuJesu. Nali ikhadi lami. I was HIV positive. Ngiwaphuzile amaphilisi engculazi. UJesu wayisusa ingculaza kimi. Siyabonga. Siyabonga. Woza nawe, ngiyakumema. Nayi impilo la ikhona. Nayi impilo la ikhona. Unenhlamba. Uyangibona ngifresh kanjani, ngathi nginabo 20 something or 30 something. I'm 53 years. 53. Unenhlahla wena ozwayo. Ngalomusa kaKristu Jesu. Unenhlahla wena ozwayo. Ngalegazi lakaJesu Kristu. Unenhlahla wena osaphila. Mfethu, woza nawe. Unenhlahla wena osaphila. Ngiyakumema. Ngiyakumema. Ngibonayo. Ngiyakumema. Sebenzisani. Ukuthi ngihleva. Abangani bami, the rest badutshuliwe, abanye basonta intamo, abanye babafraya ngamafutha ama-chips, abanye babashisa, bahamba bayobagubha futhi, babashisa futhi. Ngendlela besihlukumeza abantu ngakhona. Ngikwi-gangster, kodwa uJesu wangisindisa. Namhlanje ngimile phambi kwakho, ngime ngokukhululeka nangepride ngalo Jesu. Ngiyakumema, ngithi woza, woza kuJesu. Umfethu asazongena naye aqhubeke ngale vangeli egama lenkosi uJesu. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Oh, Oh, siyabonga, siyabonga, sibonga. Sibonga ithuba. Wena ophilayo, uphila ngani na? Wena okhonzayo, ukhonza kuphi na? Nkosi yami. Oh, Nkosi Jesu. Oh, Nkosi Jesu. Ngithi woza uzithathele ukuphila. Amahloni ayafakana esihogweni. Imali iyafakana esihogweni. Izinto zomhlaba zifaka esihogweni. Mungena Jesu. Mungena Jesu. Angumfana ongena Jesu. Sengumfana noJesu. Ah. Ngiyabonga. Ngike ngithuba. Ah. Ngithi kuwena ezwayo, kuwena ezwayo. Uyobe usuwedwa ekukhaleni nokugedla kwamazinyo. Mungena Jesu. Jesu. Jesus. Ngithi mungena Jesu, ngiyalisho futhi mungenayo uJesu. Jesus. Ah, kuba nokukhala nokugedla kwamazinyo kwelizayo. Awu Jesu. Ah, Nkosi yami. uNkulunkulu uyabathanda abantu, wanikela ngendodana yakhe ukube sisindiswe ngayo, kuba sisindiswe ngayo. Woza wena owenyiweyo, uphuze emfuleni ungashi. Hallelujah. Uphuze ekuphileni kwaphakade, zithathele uJesu. Oh, Nkosi yami. Ngithi wena owonyiweyo, owonyela ukuphila kwaphakade, sondela uzithathele ukuphila. Nampa beza noJesu, beza nokuphila kwaphakade. Oh Nkosi yami, asikho Nkosi yami isono esingahlanjululwa. Sihlanjululwa ngoJesu uma usaphila. Awukho umusa ekufeni, awukho umusa esihogweni. Khona ukukhala nokugeda kwamazinyo. Nina-ke nijabulile nisaphila, niyozuza. Sebenzani nisaphila, indlela yenu icentwa ngubani? Yakhiwa ngubani indleni yasekuphileni? Oh, ngithanda komhlaba, kukho kwezulu, kukho kwezulu. Ngithi wozani kuJesu, nezono ezibomvu ziyakuhlanzwa zibe mhlophe qwa. Oh, Nkosi yami, zibubenge ziyokhanyiswa zibe njengoboya bezimvu. Oh, Nkosi yami. Oh. Ngithi ngoJesu Kristu eyinkosi yamakhosi, nami ngasinda. Ngasinda, ngangiyisigebengu nami, kodwa ngangikwesaba ukugebenga. Oh, amen. Jesus. Ngangumuntu wasezweni ngiphuza otshwala. Jesus. Ngingazi ukuthi kuyiwe esihogweni. Oh, uNkulunkulu waba nomusa nami. Jesus. Wangithanda, nakhu ngisaphila namanje. Ngibonga umusa uma ngisalibona ilanga liphuma lize liyoshona. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi empilweni yami. Jesus. Zithathele yena. Hallelujah. Uqukhuleke endlini yakho, umbize yena yedwa owafela izono zethu sonke emhlabeni. Akanalo ibala, akalikhethi ibala lomuntu. Hallelujah. Ukufuna nezono zakho, uyabathanda abazithobayo. Amen. Nami ngangingazi. Ah, Nkosi yami. Ah, ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga Jesu. Ngicela siphenduke bazalwane, siphenduke ngane zakwethu. Ithuba lisekhona. Ungathi awuyizwanga le ndaba ngoba amanga yakufaka esihogweni. Wena-ke ohlekayo, oh kuyoba nokukhala kokugedla kwamazinyo. Wena-ke ojabulayo, oney'mali ey'ningi, ungabela abangenalutho, uyoba nokukhala nokugedla kwamazinyo. Yiba nomusa njengoba noNkulunkulu waba nomusa kini. Nkosi yami. Zithandeni nezitha zenu, oh nibathande nabaninyanyayo, ngoba yena ukhona, yena waphakade. Ngithi zikhethele inkosi yokuphila kwaphakade. Oh Nkosi yamakhosi, oh Jesu, siyabonga. Jesus, siyabonga. Jesus, uqukhuleke, oh Nkosi Jesu. Nangu Jesu ophilayo. Awumthandi nje owamukela namhlanje lo Jesu. Jesus. Sesizokhuleka. Hallelujah. Ophuzayo ke lawa manzi ke ophuzayo lawa manzi. Akomi naphakade qha. Hallelujah. Akoma zophuza lamanzi anguJesu. Hallelujah. Ngeke uphinde wome ngoba namhlanje nje ushisolo ngeke uze umphefumulo komile. Amen. Udinga nje uJesu ozokhulula. Hallelujah. Nama umfana wayomile. Amen. Owakhwaya ethi emadrasini. Ngibhema insangu. Jesus. Amalozi wabhema. Amen. Isimboqozile insangu. Sengithola amabhuluwe. Ikihlathi iqhomofele ngaphandle. Umlomo umnyama. Ngenxa amathasi. Ngayithi ngathi yajabulisa. Kanti ngizoba edithethi. 4 years ngizomnika amathasi. Ngihluleka. Engiqeda. Hey Nkosi yami. Baba, wangomile. Jesus. Wasengikhulile. Hallelujah. Nawe namhlanje womile. Hallelujah. Amathasi ayiqhilazile. Athi uJesu wakumoya ongena empilweni yakho. Ufuna ukumosha. Hallelujah. Bible John chapter 10 verse 10. Hallelujah. Lithi Bible John 10 verse 10. Uthi uJesu isela kalizi weweweba nokubulala nokubhubhisa. Hey Nkosi. Athi kodwa mina ngizile. Babe nakuphila. Babe nokuchichima. Yabona namhlanje. Litshontshile isela nawe. Ngoba langitshontshe nami. Ngifaka emathekisini. Ngaba addicted. Bahluleka abangani ukungisiza. Bakhuza abazali baze badela. Kwanzi manje sebengitshontshile. Ngosuku olulodwa kusuke ngizama ukuya amathasi nabangani bamhluleka. Ngosuku olulodwa ngizinikele kuJesu. Waseyikhipha le mpande. Leli dimoni efuna ukubhema amathasi emosha impilo yami. Wasengikhuluma. Namhlanje abaningi bagqilazekile baqala kancane amathasi abasagezi nokugeza. Sebabiza ngamaphara. Ngicela ukutshela usiyona iphara wena. Usathane utshontshile kufaka umoya wokuphara. Ngama-drugs. Namhlanje uyedide asakhona abanye baze bakhala bashaywa abanamlenze abanamehlo abanazandla balimele ngenxa yama-drugs ngoba liphuzi itiye ungazange wabhema wadla nje mele wabheme ma ungenamali uzohamba uyoganga namhlanje bayakhokha ngenxa yama-drugs ingane ziyeba lidinga uJesu ngoba ninesiqalekisi funa uJesu uzokukhuluma ngoba futhi ukufa udinga sama-drugs ngale wethu nizowabhema ungasekho mnandi ngoba ukuphenduka ngale nawe uJesu owazela abantu abantshontshe usathane ezobakhulula. Hallelujah. Sizokhuleka sakudinga sacela ukhuluma ukukhuluma nawe asebefazi nabafowethu ukuthi babe yigebengu bedubula bangene ne-HIV konje sebaphilisa nami ngiphuza utshwala ngithi nje ngalala ngalisa abantu sihanza kumnandi kodwa wafika uJesu wangikhulula bengibenza ufebe ngilala ngashadanga washintsha amantombazane njengamasokisi nanama-HIV kodwa wafika uJesu wazongisiza wazongikhulula kulobuqhila uSathane athawusake kubo ngoba efuna ukumosha impilo yakho. Hallelujah. Khona ngizolahla ngithe ngisekele ngithe wafika isikhathi kodwa wafika uJesu Jesus. wasekhulula impilo yakho. Ngicela ukukhuleka nawe. Oh God. Nawuzokusiza uJesu. Hallelujah. Hayi bazalwane balanda iy'ngane zangoma zasigcaba zasigcaba bebasiqinisa mhlawumbe sesifana namadrasi nokwenza okubi nokungalaleli kwavele kwawes ngoba iy'nyanga lezangoma sisi Jesus. uJesu kuphela. Hayi nyanga sizokhulula. Jesu. Niyamdinga ntana uJesu empilweni zethu esikhuleka. Hallelujah. Ake sizwe izwi laNkulunkulu lithini before sikhuleka. Jesus. Laphana kwabaseKorinte bokuqala chapter 6 verse 9 lithi iBhayibheli kepha nazini ukuthi abangalungile. Abayi kulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Lithi iBhayibheli, bonke abantu emhlabeni bephila nomhlaba bafica ukufa bengalungile, ngeke beze balidle ifa lombuso waphakade, noma bethanda kanjani ngeke bangene, ngoba umuntu udinga uJesu ozomlungisa ngelakhe igazi, amkhiphe isono, amkhiphe bonke ububi. Hallelujah. Wena unayini uJesu? Hey Nkosi. Sowakulungisa Woza Jesu. ngelakhe igazi na? Jesus. Ake sikhuleke nawe. Uyazazi ugqilazekile. Hey Nkosi. Yazi abantu. Ningababona abantu begqoke kahle bebahle. Hey Nkosi. Bepende ama-makeup, befake iy'nwele ezinde ey'ngaka, ney'nkophe ey'ngaka, ney'nzipho ezinde. Uthi hayibo, bajabula abantu, kanti banosizi, bakhathazekile, bagqilazekile, bathini uJesu. Hallelujah. Kozobasiza. Hallelujah. Ungamboni umuntu ehamba ngambona uhlejabule. Jesus. Ephuze nentshwedi yazi. Hey Nkosi. Eshonele nale nale. Unosizi nomuntu. Ungayisusi impilo yakhe. Wena wazi uJesu ozokhulula. Ngoba balala abantu. Bagqilazekile. Bahlaselekile. Bathi uJesu. Jesus. Abangalungile. Angeke baze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Abangalungile ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngeke balidle ngoba badla izono. Ngeke ulidle ifa lombuso kaNkulunkulu uma usadla isono. Isono sasidla sizokwenza ungalidli ifa lombuso kaNkulunkulu waphakade. Kodwa nazibaleka iBhayibheli ukuthi baphi abangeke beze balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Kusho iBhayibheli ngqo. Yabona bengizodlulisa la, ngizodlulisa izwi, hhayi amazwi ami. Lithi niyadukiswa, sele babalala, abangasidukisi la bantu la. Ningadukiswa, abasekhona abaqatha 6 verse 9. Ningadukiswa nasifebe. Kuqala ngefebe, libizwa ngqa igama lesifebe. Akushiwo ukuthi umjolo, kuthi uNkulunkulu ufebe, ufebe. Ukulala ungashadwanga, uvula amathanga ntombazane umfana engakhiphela ngisho ithwane le, ngisho inkukhu le, engakulobolanga, wenza kufebe. Hallelujah. Uthi uPhatheke Jesus. ngoba ufebe. Shada. Umshado usikuthole. Uthi wabushintsha abafana ntombazane. Uthi wabushintsha amantombazane mfana. Ulahla izibusiso zakho kuSathane. Uthi uhlala kuJesu. Eze umshado utholakala kuJesu. Jesus. Hayi ngofela. Aphelele amantombazane ngaphandle. Adlale abafana. Abashaya amakike bayaqeda phu. Hey God. Abalaqaza kanjalo. Abashaya ney'ngane. Abashaya nama-HIV. Bayagula namhlanje. Ngoba badle isono. Lithi iBhayibheli odla isono ngeke azalidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Singadukiswa nazifebe. Nabakhonza iy'thombe. Uyabona into oyithembile uzongenza ekhaya ezulwini izithombe kuwe. Hallelujah. uJesu kuphela ungenisela ekhaya ezulwini. Nathi sesinawo amathemba esinikile abazali emakhaya abebengenawo uJesu, benizohlatshela sikhutshulwe ngegazi lembuzi songena ekhaya ezulwini, kanti uJesu ungenisela ekhaya ezulwini. Uyena indlela neqiniso lokuphila. Sagcina saye kunjalo, kodwa uJesu afike sikhulile. Lethi maqhubeke nabesilisa and nabakhonza iy'thombe neziphi, uthi noma ushadile unoma khopheni, unoma khopheni ushadile, uyamsebela umuntu oshade naye, uyamphingela, ngeke ulidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Thina lo Jesu uzokusiza, nathi wasiza. Lithi iBhayibheli nasipini nasihlobeni, abahlobongayo abantu ngeke bakhona. Jesus. Lo mhlawumbe ukipitile. Amen. Siyabiza ngomakoti, abakhokhela ngisho nenkomo, ngisho nechwane leyo. Hey God. Nabesilisa balalana iy'tabane, babe ngavumela umhlaba sibe khona. Hallelujah. ISodoma neGomora labhujiswa ngenxa besilisa babelalana bodwa. Jesus. Akayenzanga ichilo uNkulunkulu. Hey. Wadala owesifazane nowesilisa kuphela. Uzana uJesu osemkhulumeni. Hallelujah. Ngoba bonke abantu nabesilisa namasela abagangayo nabahahayo abadlala isono. Hey Nkosi. Nazidakwa abaphuza utshwala, libayabalwa la. Nazithuka abathuka inhlamba. Nabaphanga abaphanga into zabantu, uyoboleka imali ongabusafuna ukubuyisa ubaleke. Umphangi. Abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu, abayikulidla leli fa lombuso kaNkulunkulu ekhaya ezulwini, ngoba vele badla izono besaphila umhlaba, benza into uNkulunkulu angayifuni. Jesus. Ngeke bakhona ukulidla. And abanawo amandla okuyeka le nto, badinga uJesu. Nami nginjalo isifebe, bengiphuza utshwala, ngibanjwa ama-drugs. UJesu azongikhulula. Ujesu kuphela wasindisa, uJesu nawe wasindisa ngempela futhi. Uyathanda, uyathanda. Akaphilisi uJesu. Uyathanda. Uyathanda. Jesus. Isifebe. Wamsiza uJesu. Nawe uzosiza. Ngoba isifebe nabaphuza utshwala. Uzosiza uJesu ekhaya. Wenza Jesu. Ethi maqhubeka iBhayibheli. Babenjalo abanye kini, kepha senahlanzwa, senangcweliswa, senalungisiswa ngegama lenkosi uJesu uKristu nangomoya kaNkulunkulu wethu. Sesiyakhuleka. Hallelujah. Ukuthi babenjalo abanye. Sasinjalo kusibona singena nathi. Besivenda lezinto lesebhalwe la. Kodwa uJesu asikhulule. Jesus. Nawe namhlanje ugqilazekile nje. Utshwala, ubufebe, Jesus. ama-drugs, ugqilazekile nawe. Oza kuJesu uyathanda. Akafuni yolahla. Sisi iBhayibheli komsiza kanye umuntu ukuzuza izwe lonke bese egcine elahlelwa kuphila kwakhe. Namhlanje abantu abasha bamosha utshwala, bamosha abafana, abazali abafundise kahle bethi ingane yami ngelinye ilanga ngizongondla ingatholi umuzi. Kuphi la uJesu athole khona? Ebaqeda. Ngicela ukukhuleka nawe. Namhlanje uyagula nesifo emzimbeni wakho. Kade uhamba inyanga nezangoma akulungi. Uhamba odokotela akulungi. Uyabona lo Jesu umshumayela la. Uyaphila ngempela. Nathi asiphilise. Asebenzise ama-anointing oil. Lo Jesu ama-anointing oil we-fake. Lo Jesu uthi kumele bamkhonza khipha sebenzisa amanzi. Thenga amanzi anekhanda mfundisi. Bayangirobha, bayangicutha. Hey, lo Jesu uphizana mahhala. Jesus. Sengibiza ama-5,000. But make it one on one. Hallelujah. Ningadlala bafundisi abalala namantombazane enkonzweni befuna amandla, abafundisi bamanga bentshontsha benikhuthuza, niyizinto zaNkulunkulu, nigqilazekile yisono, nigqilazeke yinkathazo, badlala ngani. Amen. Siyoshola uJesu mahhala. Jesus. Ozokuphilisa nje. Hallelujah. Sesiyakhuleka. Jesu Kristu inkosi. Mamukele lo Jesu ezokusiza nawe. Uyakuthanda. Bafuna sokubeka izandla, sobeka mahhala. Ngothi iBhayibheli sobeka izandla abagula basize. UJesu unikana inhlanhla. Uvulela iminyango evalwe kuSathane. Uyakhipha negqileni lesono. Naseqaleni sona sebabhadini. Nokuhamba izangoma zokuqhatha zihluza imithi. Ziwenze yonke zikuxoshela imali. Zikhipha ama-5,000, khipha ama-50,000, ama-10,000. Kodwa kungalungi. Bese bayafika ekhaya lakho. Bezofaka isiphambano emnyango. Bekutshela ukuthi hayi bo impumelo izothola esiphambanweni. UJesu wafa esiphambanweni. Sesiyakhuleka. Ngicela ukukhuleka nawe egameni likaJesu. Hawu Nkosi yami. Sesiyakhuleka, funa inhliziyo yakho namhlanje. UJesu uzayishintsha impilo yakho. Uyazazi ukhubazekile. Lo Jesu mahhala. Uyashintsha. Sesiyakhuleka. Ngiyambona lo Jesu unomusa unenhlanhla. Ekhaya lami abazali bafa. Hallelujah. Sikhula siqala isikole abazali abekho, bafa bethakathwa. Amen. Kodwa ukufa ekhaya onqile izinikele kuJesu mina. Hey Nkosi. Until today sikangcwaba ekhaya. Hey Nkosi. Sasifike ekhaya besithakatha. Hey. Ngoba lo Jesu bawunawuthakatheki. Hey Nkosi. Asithakatheki. Amen. Abanalutho abathakatha empilweni. Jesus. Kwafanele ubuthakathe ekhaya. Hallelujah. Take. Kwafanele ukufa ekhaya. Hallelujah. Ukuzinikela kuJesu kwangena inhlanhla. Wenza Jesu. La uJesu uthatha umsebenzi asathane ofaka. Wenza Jesu. Nansi ofaka Jesu enqoza empilweni yakho. Ngicela usho nomkhuleko emva kwami sesikhuleka. Jesus. Uma ngene lo Jesu empilweni yakho namhlanje ayishintshe. Vele nje uvula inhliziyo, ungabi nendaba naseduze kwakho. Vula inhliziyo yakho. Mekulanda uNkulunkulu namhlanje uhamba uwedwa. Jesus. Kuzobe ngekho uma wakho nobaba wakho nomyeni wakho ney'ngane zakho. Amen. Nomngane wakho nonamahloni ngayo. Ungafuni kwamela uJesu nje ngenxa yokuthi usaba omunye umuntu. Jesus. Noma useteksini noma uyadada noma uhleli noma uyahamba. Yamukela uJesu ufake inhlanhla ekhaya lakho. Amukela uJesu. Nasempilweni yakho ufake inhlanhla. Hallelujah. Akwenze isidalo esisha uJesu. Amen. Ah, sesiyakhuleka. Mamukela uJesu. Ngiyacela usho nomkhuleko emva kwami. Amukela uJesu. Cela uthi Nkosi Jesu. Nkosi Jesu. Namhlanje Namhlanje ngiyasinikela kuwe Nkosi. ngiyazinikela kuwe Nkosi. Phatha impilo yami Nkosi. Phatha impilo yami Nkosi. Ungikhulule Ungikhulule emandleni kaSathane. emandleni kaSathane. Ungisindise Ungisindise kuko konke ukungcola kaSathane. kuko konke ukungcola kaSathane. Ngena enhliziyweni yami Jesu. Ngena enhliziyweni yami Jesu. Ube uNkulunkulu wami. Ube uNkulunkulu wami. Ngibe ngumntwana wakho. Ngibe ngumntwana wakho. Cela ungithule. Cela ungithule. Wonke umthwalo engisindayo. Wonke umthwalo engisindayo. Ushintshe impilo yami namhlanje. Ushintshe impilo yami namhlanje. Ngiyazinikela kuwe namhlanje. Ngiyazinikela kuwe namhlanje. Sukela namhlanje. Sukela namhlanje. Iphathe impilo yami. Iphathe impilo yami. Ibe ngeyakho. Ibe ngeyakho. Ungishintshe. Ungishintshe. Kuko konke okubi. Kuko konke okubi. Usathane. Usathane. Ekade engigqilaze ngakho. Ekade engigqilaze ngakho. Ngiyacela Nkosi. Ngiyacela Nkosi. Ungene enhliziyweni yami. Ungene enhliziyweni yami. Ube uNkulunkulu wami. Ube uNkulunkulu wami. Ngibe ngumntwana wakho. Ngibe ngumntwana wakho. Suke namhlanje. Suke namhlanje. Kuze bese kuseni. Kuze bese kuseni. Ngize ngifinyelele embusweni wakho. Ngize ngifinyelele embusweni wakho. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi uJesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Amen. Wena uJesu lophila. Jesus. Akade simkhuleka. Hallelujah. Mama wamukele nifakele inhlanhla empilweni yakho. Jesus. Uyena ozoyishintsha impilo yakho. Jesus. Ayekho omunye ongayishintsha impilo ngaphandle kwaJesu. Jesus. Uyena owakufela uyakuthanda. Engafuni olahla. Sesiyakhuleka. Hallelujah. Sesiyakhuleka. Jesus. Baba wethu ongcwele egameni likaJesu. Sesiwenzile umsebenzi wakho kule ndawo. Igama likaJesu. Bonke bakwamukele namhlanje. Jesus. Bamba impilo sabo Nkosi. Ubasindisa uNkulunkulu wethu ongcwele. Sebenza. Ushintshe impilo zabo Baba. Ubuyele impilo zabo milokho ovuthayo. Igama likaJesu. Nemndeni yabo Nkosi ubuyele. Jesus. Ukuthi yonke imisebenzi yaSathane empilweni zabo. Ngegama likaJesu. Ngegama linamandla. Basize abantwana bakho Nkosi. Ubaguqule ufake imbewu yakho Nkosi yokwenza ukulunga. Ukhiphe yonke imbewu yokwenza ukona kubo. Konke ukugcina phezu kwempilo zabo. Besise namhlanje Nkosi basindise. Egameni nasegazini likaJesu. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. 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 Uyabona manje mamukela uJesu namhlanje efakela inhlanhla empilweni zenu. Jesus. Kodwa uma ungamamukelanga Amukela uJesu. wafica ukufa ungazange uzinikele kuJesu. Jesu Kristu inkosi. Angithi uyasibona abasimela. Jesus. Uyasibona shimela sifakazi. Wafa nje. Lekhaya ezulwini legethini ezulwini sizoveza isithini esikhulu. Hey Nkosi. Uthi ufuna ungene ezulwini bathi awungene nala. Hey. Ngoba naye uJesu. Uthi uyasilandulela uthi hayi angizange ngithole ithuba bese sizoveza shumela kanje athi uNkulunkulu bekunika ithuba lapha Hey, Nkosi. ngabantwana beshuma ukuthi zinikele kuyi kodwa waqisa inhliziyo abele kusungani kini besibekile bese uhamba olahlwe esogweni Nkosi yami. uyabona basimelani uthando laNkulunkulu phezu kwempilo yakho wena Nkosi. ngoba ulazi kusasa liphathele Hallelujah. bayaphela abantu emgwaqeni bekhinqa iy'moto balala bangavuki bayagwazela badubela bathakathana Amen. Hallelujah. kodwa uNkulunkulu wakugcina wena Hallelujah. ngoba futhi uzwe izwi lakhe khona ngeke uzolahla Jesus. kodwa abantu bayiqinisa inhliziyo zabo Hey Nkosi. njengasemhleni kaNowa Hallelujah. sabhujiswa nasemhleni kaNowa Jesus. yabona nani namhlanje kumnandi najabula usuku lokufa liyeza Inhliziyo yami. uJesu amgcina anilondoloze Amen. Nihlale nazi ukuthi uJesu kuphela osindisanayo. Jesus. Ongenisana ekhaya hayi lehanyana kangenisane Hey Nkosi. Hey Jesu. Bahlezi benikhohlisa ngaphandle. Thina thina uJesu uzoshumayela iqiniso ngoba linjalo. Singacompromise, singanifihleli. Ulehanyana ngeke angenise ekhaya ezulwini. Amen. Ushembe ngeke. Ukhonza amajini ngeke. Ukhonza idlozi ngeke lifake ezulwini. Hallelujah. Amasonto asebenzisa ama-anointing oil namanzi ngeke. Amen. UJesu phela isonto lifakane ezulwini. Amen. UJesu phela. Jesu Kristu inkosi. Phela Judas. Uyabona u-Allah noBuddhist akafakane zingafelanga muntu. Hey. Ezonkolo zethu osathane. Amen. Khona bezodusa abantu abaningi. Haleluya. Khona bazolahla abantu. Hallelujah. Kodwa namhlanje sithathela uJesu ophila ophilisana mahhala oyayiswe namaphilisi ungaphili ngamaphilisi. Wena uphila ngamaphilisi asaphileli wena. Hey, God. Uphilisele edikeni lamaphilisi. Amen. Jesus. UJesu kuphela osindisanayo. Nihlale nazo ukuthi yena yedwa ongabhicwa nalutho, ongahlanganiswa nalutho. Amen. Yilelo.